ngiyazi kona ukuthi yimi owadala ingxabano leyo phakathi kwenu nobabili. uTirel waxabana nami wathi masexabanile nami wasendela amahle ama-message ekhiphela ukudina kwakhe kuwamahle. Ngisho ukuthi ilungiseni manje ngoba kuzobe ngase ngiyaphoqa yabona, but akubona umdlalo lona. Ngiyakha manje njengoba ngakha nawe uzoba umakoti la ekhaya kithi, nawe kanjalo uzoba umakoti la ekhaya. So manje fanele nilandele umthetho wala ekhaya. Ngaphezulu walokho umthetho wala ekhaya, umsindo awufuneki egcekeni. So ngiyacela ukuthi sizame ukuthi sigomele wamsindo leya, siqale page elisha, sakheni kahle nje.